mase uzonginikeza leyo mali uzoyifihla. Ngibuza ukuthi why pho eyifihla ingaveli phambi kwama ngoba phela uma obvious lo muntu uyangazi ukuthi imina ingane kaSibanibani imina futhi omdala. Why inganginikeza imali phambi kwakhe ngibuze kodwa ngithatha imali ngithule ingidle lento until azashona ubaba. Manje senginaleyo question yokuthi ngifisa ukwazi ukuthi why kwakwenzeka lokho. Lezi impendulo sengidinga kunangu. Sawubona sisama njani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Ngabe usisi uba igama owakuphi uqhamuka yiphi nendawo? Igama lami nguZoleka wakaMbhele. Ngihlala eFolweni ekhaya lami. Oh yeah. Yeah, eFolweni e1425. Okay. Yebo sisi. Oh sisi siyabona usibhalela ohlelweni la ekhaya. Ngiyafisa ukwazi nababukele emakhaya ukuthi ngabe ohle njengoba usibhalela uhlelo la ekhaya ukuthi ngabe mhlambe uluphi usizo bulidinga noma inkinga obhekane nayo. Engikubhalela ekhaya ngibhalele mayelana ne-stepmother sami. Okay ke i-stepmother sami umama owayekade ethandana nobaba wami. Baba wami usashona ke emhlabeni. Okay. Yebo. Ubaba wami washona emhlabeni so asikaye sibe naleyo closure mina naye. So ubaba wami eshona nje emhlabeni bese ngenabo ubudlelwane obutheni. Mina nobaba wami. Ubaba wami be ukuthi mangabe ngicela something kubaba. Angakwazi ukunginikeza phambi kwalo mama lo asenaye manje. Mengabe ngicela something ngithi baba ngicela ungiphe imali ukuthi ngihamba nesikole athini ubaba athi okay ufike ngelanga elukuthi. Mengabe ngifika ngalo langa elukuthi mase uzonginikeza leyo mali uzoyifihla. Ngibuza ukuthi why pho eyifihla ingaveli phambi kwama ngoba phela uma obvious lo muntu uyangazi ukuthi imina ingane kaSibanibani imina futhi omdala. Why inganginikeza imali phambi kwakhe ngibuze kodwa ngithatha imali ngithule ingidle lento until azashona ubaba. Manje senginaleyo question yokuthi ngifisa ukwazi ukuthi why kwakwenzeka lokho. Lezi impendulo sengidinga kunangu ma ukuthi angichazele ukuthi kwakwenziwa yini ukuthi mangabe ngicela imali ayifihle ngobani. Ngoba mhlambe ngowangaphandle mina nomani usabani. Ngoba phela mina umuntu owangikhulisa owadlala indima kaBaba i-stepfather sami. I-stepfather sami uvuswa kaMakhaya. Ngimngaka nje manje uyena. Ngize ngiba no32 years nje uyena ngaze ngangena ekuthwaseni ngathwasa ngithwase kabili ke mina. Ngathwasa ngo2013 ngaphinde ngathwasa ngo2020 ngithwasiswa ile ndoda le. Uvusi Makhaya owami ubaba vela ngasekho noma athiwa wayekhona wayengekaza akwazi cause wayefihla kulo mama. Nginalo mbuzo ngibhlungu nje enhlizweni yami ukuthi kanjani baba wami yonke lento sengidlula kuyona akaza azayidlala njengendima njengobaba. Yebo. So ngicela ukwazi sisi ukuthi ekhuleni kwakho ukhule noma no-stepfather ngithi. Ubumazi vele ubaba ukwazi kwala ehlala khona. Ihlobo like iy'ngane zakhe ubaba bukhona ubudlelwane beninabo nabo. Kakhulu. Benixoxa nje. Besosisi nje. Usisi nosisi bekungekho ukuthi angizalwa uyena. Bewukuthi nje hayi wala ekhaya lo. La ekhaya kaMakhaya kukho ukuthi hayi lona akazalwa lana ufunani lona lana ubedlala indima eyadlula ubaba wami ephila. So bengakazi ukuthi kuze kufike la ekutheni uthi mhlawumbe manihleli nodadewenu noma nabafowenu mhlawumbe ube nayo le conversation ukuthi yazi ngeke nginotice ukuthi ubaba menginikeza something engisuke ngicelile uyamfihlela uma understand ukuthi yindaba bengakaze nibe nayo lo conversation mhlawumbe. No besingekho nawo cause laba bebancane imina obemdala so angikwazi ukuthi ngikhulume nabo angikwazi ukuyikhuluma nanoma ubani so bengigwinya but ngizibuza ngoba namanje lento ngisayibuza ukuthi why kwaze kwaba kanjena. So kuba kababa bebekwazi wena bayangazi nabo futhi ubaba bekwenza nakubona phambi kwabo noma bengakwenzi phambi kwabo bekwenza kuma
laba abanye hayi cha bebengithanda futhi o-anti bami, even ugogo wami lo ngasekho nabo anti abasekho abanye bayaphila, kodwa bayangithanda ngoba even namanje khona lo munye oyedwa o-responsible ngayo yonke into ngoba kuze kube manje ngihlala emzini wakhe engawunikezwe oyena wathi mntakabhuti hlala la, ngahlala ngoba ngiyabona ukuthi ufuna ukukhava leyanto ubaba angakwazanga ukuyenza. Yebo. But ubaba wayithola i-opportunity yokuthi because phela ngizwe izitori ezihlukahlukene ukuthi kuney'ngane ey'ngabazi nhlobo obaba. Yabo uthothi umntwana uze yakhula azabe mdala ubaba wakhe akamazi nhlobo but ubaba uyitholile i-opportunity yokuthi akwazi ukuthi abe khona empilweni yakho kuyikhona ukuthi ube khona empilweni yakhe engekho ubesaba. So ukusho ukuthi u-stepmother uyena oney'mpendulo zayo yonke le mibuzo lokuthi yini le bemenza ukuthi ubaba asabe kangaka azanqamele ukulahla igazi lakhe ngoba ubezasho athi hawu inkosazane yami ubengithanda ubaba but mekufanele nginikeze something ubeyifihla eyifihlela nangu umkakhe angakwazi ukunginika kodwa yena ubengazi ukuthi ngubani ngigazi lakhe kuphela ade isaba umkakhe mekufanele nginikeze something. So ekukhuleni kwakho ube khona empilweni? Hayi ube khona cause bengivakashwa noma ngikade ngihamba ngi-empty handed kodwa nje ube khona empilweni yami noma efike ethumela ingane yami ngibe khona ngivele kuyikona ukuthi ubengakwazi ukungisiza cause ngicabanga ukuthi yonke into suthi ibihlala kumkakhe ngoba besebenza suthi amakhadi behlala kumkakhe ngoba bengakwazi mina ukunginikeza lutho. So yonke le mibuzo enayo kahle kahle wena udinga i-closure idinga kwi-stepmother? Yes. Ngiyayidinga kakhulu ngoba kuningi ngize mengabe ngilala uthothi ngizophupha ubaba ngibuye ngithi ish wangenzelani kodwa ngoba phela nangu umuntu odlala indima yakhe ngizomkhumbula ngoba yini but ngoba igazi lami kubhlungu ngoba nginako ama-questions abuza ukuthi ubaba why wayenza kanjena ngoba uyazi ukuthi mina omdala kodwa futhi mangizomcabangelani yazi ukuthi ngize ngifikele nawe usathane ngithi mina alikho vele idlozi. Yebo nginalo ngithwasile ngithi aha loyo nje ngoba vele suthi wabheke ebhishi lo muntu ngisho ngiseyinkinge nakwazi ukungisiza suthi wavele walala wabheke ebhishi njengoba kadenze fihla ngeke akwazi ukuvela manje abe iphupho elihle ngoba vele ubengifihlela. Yabo yabona engakusho siswami ukuthi ngiyabonga ukuthi ubaba awuzange umzonde wakhona umnothisi ukuthi ongenza ukuthi lento ayenzayo ukuthi mekunika something ayifihle uyenza ngesizathu uyambona ukuthi hayi ngoba yena kuwukuthi kodwa ikhona le fear le anayo yabo kuna someone amsabayo so ngaku-understanda lo ngiyaku-understanda kodwa ngiyibuza ukuthi wayesaba umuntu wesifazane ngengane yakhe ngamathumba akhe usungaze ungifihlele ufihlele yena ngamathumba akho kuyiwona wokuqala. Nanokuthi siswami ziningi izinto abazali abadlula kuzona thina esingazazi futhi engicabanga ukuthi mangase kuthiwa siyazazi okunganzima abasifihlela zona juthu ukuthi babona ukuthi meke azi umntwana wami kuyobe sekuphelile ngaye yabo kuyobe ngimbulala ephila kuyobe ngimenza ukuthi abe nesilonda impilo yakhe yonke abancamela ukuthi basifihlele uyayibona leyo nto but engakusho ukuthi nje umzali siswami uyohleza umzali. Leyo nto ngirealize manje ukuthi okay ngoba nami sengifunda sengimdala ngathi shuthi kunento eyayinesizathu sokuthi afihle wayengafuni ukulahlekelwa okukhona shuthi ke phela mina ngangingokungekho shuthi wayengafuni ukumlahlekela angimzondi ke ngalokho sengifisa ukwazi ukuthi why yilo mama shuthi wayemcindezela ngobani impendulo zikuyena ngoba yena akasekho. Siswami sesuluvala uhlelo siyabonga ukuthi ukwazile ukuthatha isinyathelo esiya phambili ugcine uyivalele nento ekudlayo ngaphakathi. Ijoka TV siyakuthembisa ukuthi uzothola isisombululo uzoyithola futhi i-peace uzoyithola futhi i-closure sizomthola umama umbuze yonke into ofuna umbuza yona ukhiphe yonke into ofuna uyikhipha ngaphansi naye akhuluma iside lakhe kodwa esikwaziyo ukuthi kuzoba ne-happy ending khona esikuthembisa khona lokho.
Hayi ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Babukele bakhaya sesilivala uhlelo lethu. Ngiyathemba ukuthi sizwile sonke udaba la sisi, siyathembisa futhi ukuthi uphathi uzoba khona la, sobe sesinomama naye azochaza iside lakhe le story, azophendula iy'mpendulo zasisi ukuze usisi azothola i-closure. Danke, siyabonga.